Nginibingelele ngane zakwethu, niyaphila lapho? Ngiyaphila mina yabona. Bafethu yabona angisiyi-motivational speaker yabo, but into engiyifundile empilweni njengoba siphila kulo mhlaba onje, njengoba iBhayibheli lithi uSathane waxoshelwa la emhlabeni yabona bafethu. Emhlabeni ngane yakwethu noma ungenza kahle kangakanani uyabona, ayikho into ongariwadeka ngayo, ongariwadekalala yona yabona. Engingayisho ngane yakwethu, izinto ezimbi ziyakwehlela ngisho kuthiwa wenza kahle yabona. But engakusho ingane zakwethu, asimthathele ingane zakwethu uJesu yabona. Uyazi uma ukhona uJesu mfowethu uyavikeleka. Uyabona? Bese kuthi-ke uma usuyinikela impilo yakho kuJesu Kristu bese uyathandaza every day for i-protection yabona. Ngicabanga ingane zakwethu niyabona iy'gigaba ney'gebegebe ezenzakala kulo e-South Africa kulezi iy'nsuku yabona, abantu siphila ney'lwane. Siphila nabantu kodwa manje ngenxa yokuthi bavumele uSathane angene ey'nhliziyweni zabo bese benza iy'nto ey'wrong yabona. So sekukubi. Yabona mina ngithi angikusho, angisiyi motivational speaker bakwethu, kodwa nje i-advice enginikayo nayo ingane zakwethu, asithatheni uJesu. UJesu Kristu ngane yakwethu uyavikeleka uma ungaphansi kaJesu yabona. Asikholweni uJesu Kristu sibe ngaphansi kwakhe, sivikeleke ngaphansi kwakhe yabona. Ngithi angikusho nje lokho ngoba kubi ngane zakwethu emhlabeni, nani niyabona kwenzakalani yabona. Hayi ngeke noma ngeke ngisho ukuthi kwenzakala e-South Africa, but niyayibonela nani yabona, niyayibonela ey'ndabeni, niyabona nje kwenzakalani guys. So asimthatheni ngane zakwethu uJesu yabona, asimthatheni, uyavikeleka uma ukholwa uJesu Kristu yabona. Ngeke uSathane waxoshelwa emhlabeni yabona. So nje wexoshelwa emhlabeni uye lo ongene abantu ukuthi benze izinto eziwrong yabona. And manje sidinga ukuthi thina sibalekele kuJesu ukuze sivikeleke ngane zakwethu yabona. Hayi mina ngiyanxusa ingane zakwethu, asimthatheni uJesu. Hayi asimthatheni ingane zakwethu yabona. Umkholo ngokweqiniso ngane ukuthi ungadlali uma usukholwa ususindisiwe, ungadlali yabona, ukuze nje uSathane angeke asondele eduze kwakhe ngalokho egcogcomela eduze kwakhe yabona. Ngibonge ngane zakwethu, impilo nosuku oluhle, awuthi ngibaleke.